Wow. We're gonna drink it. Yabonga kakhulu. Bekade ngiqale ngiqinisa kumnandi bengingazi sofika la. Sekuhluleka khona. Yabonga. Angazi bakithi ngiyabonga kakhulu. I think they do something honest. Sorry, yes. Colleagues. Just for the benefit of everyone, Lady D is receiving a Lifetime Achievement Award, Uma Liberty Radio Awards. So, so lama videos all the colleagues congratulating her. Lady D is a shining example, really, of a hugely successful career. It's been 25 years, I understand, on the airways. And what a great way to celebrate 25 years by receiving a Lifetime Achievement Award. We can celebrate you and congratulate you. I think this whole room, we all look up to you and we really celebrate you. So congratulations, Satanda. And we've got her a cake as well, so Nsendeli Tom and Zebona social media. But Benita Rasonde Lady Dikonan Zomuzo Sanibonani Goli. Sanibonani Thebu. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga Sibonga, ngiyabonga Zandile. Ngiyabonga kini lonke boza kwethu bophilisana nani. Kukhona ukusebenza umuntu ongangami obuyayithola sekuphathiswa kwamama, abuyayithole esengazi ukuthi kumina kunina ngibona amadodana ami ongenza isikhathi emsebenzini sisasebenza namadodakazi ami uyithola usikhotha kusama uma ngamsheka ngazomfica la manje kodwa niyakwazi ukungibekezelela kuko konke lokho nanokuthi ningenza noma sisebenza ngingafili ukuthi Nkosi yami ngempela igap inkulu kangakanani makusetshenzwe kusetshenzwe nje uma bengize ngisho ngithi kwesinye isikhathi ngisuke ngifuna ukuyicontrola mina mangithi ngicela si-addressane ngendlela e-right ukuze noma ngize emsebenzini ngikwazi ukucorrecta as a colleague. Ngiyabonga ukuthi niyakwazi ukungibekezelela kuloko because kune-effect ethile ekutheni masisebenza siyasebenza masixoxa siyaxoxa njengoba besho nje uSiphoko noNjinji bayazi ukuthi ngoma wabo nonke niyazi ngoma wenu kodwa umsebenzi masisebenza siyasebenza. Even when you address me kuyakhombisa usengiyicolleague manje and siyasebenza and ngiyabonga ukuthi ningibekezele ngoba I really mean it mangisho njalo ngoba ngiyafisa ukunibona niqhubeka niba professional as ukhozi kwazi ukuthi mase sisebenza asisebenze ukuthi sisemakhaya sihlalele nje ekitchen. Ngicela nishaye izandla bonke sengisebenze nabo kunalento enkulu ephakathi kwami nabantu engisebenze nabo Sweet and Sour Love Hate. Uma ngekho lo ngeke uzekwazi ukusebenzeka kahle. Into ngiyiyona nge-team umuntu nomuntu engisebenze naye kusukela emva kuze kufike manje abaphathi kakhulukazi uzawo yasihlala isikhathi eside kabi naye kwesinye isikhathi ngiqhamuka sethi zaza ngizwe udambe yabo manje sengisebenza uma yayibona kodwa still she understands athathe lento engiyishoyo akusifte ukuthi ngisho kanjani athathe le information engisuke ngiza nayo. Ngiyabonga kakhulu Zandile, thank you so much. Sibonke uthe kumina namhlanje uSihle ofe wathi wantasulu Sihle kanti ungicuphile benganakile nje wafika wathi kiphizi kusebenza wathi ngicela ukhulume ngeFreedom ngathi awu into ngabe sikhuluma ngayo mhlawumbe ngabe iyona ilibhasi kodwa futhi ngibhizi ngiyasebenza uthi ucela iclip mina ngimtshela ukuthi Freedom manje isho ukuthini ngathi hawu wayekhane ngibuya uthi ey'ntweni zonke njengoba ngibuza zona athi okay noma ngitshela uMandela ke 2 clips engiyicela bona hayi I lost it ngathi usukudala ngabo
Okokuqala i-Star ibhalile yaphosta yasho namhlanje Star tonight